Lo sabesifazane. Kaningi phela ithuba ke ngigonuluke. Ke ngihlabe ngihlikiza amaqiniso hleze khona uzohlabeka. Mina kwanhliziyo ngilimele, ngilimele ngendlela engachazeki ukube kuyenzeka ke bengiyonivulela ngaphakathi. Hayi, phela le sengathi impicabadala, sengathi ngiyaphicaphicwa hleze khona osazothi mina ngivuka bewukade uphupha. Ngisacela ningisize. Nakhu sengikosizini sengishoda ngomsizi ozongisiza kulolu sizi olungisingethe. Ngaphambi kokuba ngidedele imvula yezinyembezi ngisacela ningichazele. Hleze ngizochazeleka ngoba incazelo iyona kanye singidukele. Hayi, phela bonke sebejikile. Ngithi ngiyacabanga ngicabangela ukucabangisisa ngifuna isizathu esinqale esenza ukuthi bajike kepha ngisitholi. Uke wazikhalela kobe semncane safufusa wathi malume uyangilimaza. Kepha umalume azange awashaye ndiva lowo mazwi uke wathatha ngokuthi akakakhali igazi kepha usakhala amanzi anosawoti ngalokho-ke abengamthusi inhloko. Kulezi insuku ngiyabona sekuyinsakavukela ukuthi amadokodo ngokuhlukumeza kwabantu besifazane asevele ashabalale kuhle kwamanzi bona ilanga kanti kwenzekalani ngicela ningichazele. Kangisaqondi ngishoda ngencazelo. Zolo lokhu kuye kwanyamalala idokodo ebeliphethe imininingwane ngokudlwengula kwaqeqe kepha konke lokhu kuvane kwashabalala kuhle kwamanzi ebona ilanga kanti kwenzakalani ngiyasidinga isizathu esenza ukuthi thina singathathi njengabantu abaphilayo. Kuseyimi kusonkondlokazi uZita Poet ngiyabonga.